It is the powerful sounds of our very own Simthandile Mpofana isinikeza imnandi ngoma yesihloko yesithi ungizwile nami kanti yasivume iNewcastle abakithi ave ngempela siliphethe italente kule ndawo Majuba district ave sicebile ngamaciko kanti ke boy asisho nje ukuthi uNkulunkulu akakuthwale njalo ngesandla sakhe somusa uqhubeke njalo sinikeza umculo omnandi umculo okholo umculo wendumiso. Okay, all right, mawusanda kuvulela umsakazo wakho, thank you for choosing us. Sikubingelele sikwamukele umsakazo Abusekho Ubunzima Christian Radio 100.3 FM lapho khona ubunzima nokuswela kukuqanga amadolo kanti umamela uhlelo the midday show with myself uLebohang babaratang segwa barikina Mr LB kanti ke isikhathi sama sesinje nawe yalazi na udaba sekwesikhathi lapho khona ohlelweni siya engosini yethu lapho khona sithi #I share my positive energy with blah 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 qedela phela wena uzobe soshela ke ukuthi wena energy yakho kuyisikhathi selunch uyishare nobani wazibani mhlawumbe ungamgqugquzela nje umuntu esekhathele yazi nawe mase usuku maselunjena ukuthi kuye kube nzima nje ukuphusha mhlawumbe uvuke ekseni uyitshelile ukuthi no kuyothi kushaya nje isikhathi selunch okanye usuku lami lothi liphela ngibe sengizuze lokhu nalokhu kepha ngenxa yezinto ezenzakalayo vele nje udangale nje esithubeni kodwa akusengasikhuphula ispirit kuloyo omthandayo ke mkhumbuze nje ukuthi ukhona uyamthanda naye ke usengazizwa nje especially ngendlela yesimanga. So yeah, ungasibhalela ke inkundleni zokuxhumana #I share my positive energy with bese uyasinikeza nje babe bathathu on Facebook sikhona Abusekho Ubunzima Christian Radio 100.3 FM kanti la mikhasi Lebohang 1508 Twitter and Instagram @lebohang1508 okanye sithumelele yona ivoice note on our WhatsApp line 0685551747 0685551747 okanye ngishayele ucingo kule nombolo ethi 034314103 034314103 kanti ke ngizobe sengithatha ke incingo zakho ngithatha ukuphawula kwakho enkundleni zokuxhumana ngidlale nawo ama voice note masibuya ngalena engomeni nangu Nqubeko Mbatha esinikeza emnandi ingoma yesihloko esithi yeka umusa ongaka. We'll be right back wena ithokozele langibonisa ukwedu gagwan ngaze ngazivumizo nozam eko